Wela sini lapho Ntando nawe bandile. Wela sini lapho mfethu, sini lapho ayi ndoda uba igama lakho ndoda. How do I pronounce this mfethu? Uhlathisi, what's popping phila Sandezwane, sini lapho boy. What's popping? What's popping? Wela sini lapho Alwande. Guys, asiqale sibingelelane yabo, let's greet each other first nje first before anything. Ngithola. You get me? Ngikrend bathini lapho khali boy, wo labanele bathini lapho. Alwande ngicwele Shane. Ngicwele ngawe boyzini. Ngiyaphila njani uthando? Lungelo boy. Phila sande dog. Hamba grand boy. Bafethu ngidinga lezi impahla zama skin care bani. Akwenzeki. Angani mina network yami yahlupha lana mfethu but kade ngizama ukulokhu njalo ukufaka ifilter la ayi ibandla. Akulungi. Thi ngiba ukuthi ngisangayithola. Hayi ngeke. Sihlaphe we commit mfethu yabo lonto. Shy content blind because manje sisebenza la wonke umuntu okhona ngithola kanjani. So ukuthi ungitshele ukuthi uhlala lapha mfethu. Thina we are based ePietermaritzburg. So nina guys nihlala lapha mfethu. Umuntu onothando le content mfethu angitshele mfethu. Sizobona. I'm from Tuzuma. Yes. I feel as if good in Tuzuma mfethu. Wala sini lapho hlelo. Sini lapho cash. Sini lapho ke CPM sini lapho boy. Thingbo. Leo, I hear you my brother. Akekho umuntu nje bese ohlala la elokhunjane ePietermaritzburg nje singenza naye icontent ekenqayo. I'm from Bulwa, like eBulwa la eBulwa ePietermaritzburg noma. Mfethu mawuthi waseBulwa, come on dog. You can't be serious. You can't be serious. Oh, hayi la eBhula. Oh, phela khona indawo ethi zeBhula la ePietermaritzburg. Angani uthi ke phike eBhula kuseDurban noma indawo nje eyimele kuthiwa iseBhula. Hey, sithini lapho Lunje, how are you molo mntakwethu? Guys, cela double tap iscreen bafethu sinyusa ama likes laphana. Ngicela ukubona kukhuphuka ama likes please. Double tap the screen. Ngiyabonga lapho Thandeka. Double tap the screen bafethu nginiphathele indaba ezishisa kabi. Eyishisa kabi. Abantu abahlala eMaritzburg obani abazobe bese town sasa, abazobe bese town tomorrow. Abazobe bese town. Oh, Blues mail okay ziyasha. Ola andile sithini lapho. Sithini lapho sosha malume. Oh ma. Ola sithini lapho mshishi. Chucky Prince. I feel like you too much. Invite sense. Aibu. How? Athi nitshengisa ukuthi ngifasti kanjani. Ngicela ungiaccept.
kusho umalokazana. Hayi udala izinkinga emalokazana. Sawona mfethu. Ugrand malume. Angiright mfethu. Kodwa ngesikhathi usafuna ukudla ikhiphile. Sibanda. Bafethu Ubuhle ukephi hola ukephi uDobe? ukhona usabhizi malume usazongena. Hayi right mfethu. Hayi ziyasha khulileka. Hayi sibuye mfethu khona ukuthi sisabhizi. Khulileka. Ufanele nabanye abantwana nawe ugqoke kahle. Yize ngaphelele ejele sengichazile kahle bafethu ukuthi uDube usabhizi uzongena mesengena. Ngaphelele ejele requestani ke nibuze anything. And guys anishoni ukuthi mase kuthiwa thina senze collab as the boys creation yabo mase kuthiwa senze collab ayibi collab right singenza nobani yabo ubani umuntu right nibona ngathi yabo kungaphuma icontent dope mawukuthi phela nawazi nalama content creator ke menzela ukuthi mina ngahle ngaphelele jele manje ngithandile le ngoma uDlamini star yes sesimthandeni umthandeni himself dope umthandeni ya ayisenishila nishilo ke lapho amahewu we are still in conversation naye sisakhuluma nomahewu ola malume sithini lapho kwela MDM Maxwell bafethu ya futhi ngiqonda ukuthi bonke abantu abalapha kudlamini star ngiqonda usho njalo ayikho umunye nje limaziyo ngaphandle singenza naye ilokhu njani content alright uzoyishaya nje content mfethu hola Bona ugrand ingumXhosa bhuti angikwazi isikhuluma isiZulu. ukahle Yaphila unjani wena? hayi ngiyaphila Mina into ebengicela uyibuza ukuba like nifumana njani i-ideas zokwenza i-video? like i-content lesenzayo ngoba ya usho kanjalo Sho kanjalo. hayi suke let me say it's just to be creative dog kumele ube creative ngempela angazi ukuthi ngathi sicabanga kanjani mfethu vele sibe creative nje mfethu angifuni uqamba Oh okay, hayi ngiyakuzwa. creativeness nje mfethu Okay. ya Into bengisayicela ulike nje noma uvideo wami owodwa. khuleka ngizowalika onke imanga lokhu njani sengifollowile ne Okay, ngiyabonga. ngizowalika onke ngisazongena kuwena ne Okay, Nkosi. sharp yize ngaphelele jele ngiyasindelwa imirum papa ngiyasindela pretty boy T-Man ngathi nje unothando le content mfana ngathi uyayithanda i content bro
uhlala like uhlala va. Ayizasho ngihlala ePietermaritzburg mina mfethu. Namhlanje kudliwa isitambu. Isitambu. Oh yeah. It's oh yeah. Baba Dube. Bafethu ngimfaka uDlamini la nanga uDlamini ngathi ufuna ukungena ngimfake uDlamini noma simncintshe. Yadlala athi ngifake intwana yami la athi ngifake intwana yami. Manje wenza njani uma ufuna ukuposta public ku TikTok? Intwana yami boy. Ukuze ngibone mele ngiphume kulo live. Hey yabona. But uyakuma settings uye endaweni eningi bra. Eish. Uthi nginefone eceleni mengizongichazela kahle yazi manje ndoda. How to get more views. In order to get more views ngathini khona isetting futhi oyivulayo mfethu bafethu dogs. Ngizolokhu nje nisazophuma ngiphinde ngene ku live ngisazowenza live noDube sisazowenza uDube nje manje ngeze kwazi ukuba khona but sisazowenza live naye khona namhlanje so ngizonichazela kahle sengiyabo sengiphumile nani ngoba khona ama settings owalokhu njani wavulayo nanokuthi guys sometimes yabo uzothi uyavula lama settings la uyitshela ukuthi konke kuzohamba kahle as long wena thi ngitshela yabo mina mekuthi hayi ukuthi ngiyakudiscourage yabo kanjani but uma uyitshela ukuthi uzodansa la ku TikTok asekho lapho thina yabo leonto into yokudansa nje bafethu into esiphumile nje styleni mina ngintshela into nje wonke umuntu useyadansa manje yabo so you just can't do into enziwa you need to be unique yabo kumele ube creative mfethu qhamuke nento nje mfethu esiqala ngawo uthi yes uze nenye yayibona ushandisi so awukazi ungena la TikTok thina sobanika bafethu awukwazi ukwenza leyo nto le baningi abantu abadansayo baningi abantu abaculayo just do something and ngihlezi ngitshela abantu lento ne yabo mina guys comedy is the best bafana ngiyanitshela comedy is the best of the best among the rest if you wanna see bring it to the test. You need to work hard. You don't need to rest. You feel me? You feeling me? Let me call my boys.
Me versus Dube. Elundi accept Joe. Elundi accept Joe. Ngiyacela Joe. Please man, I know. I know. I know. Uhlwa. Okay. Simbona? Ewula. Kuhamba kanjani? Yebo. Ubuza ukuthi Hamba uDube kahle uzongena sila. ngoba isikhathi. Ngathi kuhamba I can't kahle. confirm. I can't confirm njengamanje kodwa ayish angazi ngathini isikhathi kodwa ngathi uthe u12 uyena cabanga. Bengicabanga. 12. Cabanga ya 00 boy. Uzoba live le account. Hayi ngeke account yami le uzoba live kweyakho Triple K Dube ne. Okay. Ngiyabonga. La kuzobe khona no double isinkwa ke lapha nibe ready. Okay, danko. Double sink. Sharp. Can I departure? We might have abo double isinkwa. Abo Andile Rocket. All the niggas out there. What? All the niggas out there, we might have them. We might have them. Abo Triple K Dube. Baba Dube. Ukuphusisa. Shisa. Athi ngibheke intwana yami imali. Ngifake ishisa la ngeke ngibheke.